Sanibonani babukele, kusaseyilo i-champion leli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo iMafeking ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana-ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala kwazise nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe nomholokoqo lwebele engakaze abe nawo amanyala. Hawu bayabhala-ke abantu. Bayabhala abantu basenikele iy'ndaba zabo njengoba zinjalo sibese-ke nathi sesiyanenekela zona zinjalo. Nanamhlanje-ke nkosi yami senekelwe. Senekelwa ubhuti lana usenekela kanjena udaba. Sanibonani. Emafikeng ngiza nodaba lana lokuxabana nomngani wami. Ngexabana nomngani wami sahlukana kumanje asibhekani. Sidlulana endleleni engathi asikaze sazana. Kungenxa yamanyala entombazana. Kungenxa yokungcola kwentombazana. Kungenxa yokukhohlakala kwentombazana. Nganginomngane wayebizwa ngegama ekuthiwa uBhekani. Ngangimkhonzile uBhekani, engikhonzile naye. Sasihlala sindawonye mihla namalanga. Lalingakaze liphele ilanga singabonananga mina noBhekani. Lalingakaze liphele ilanga singazange safonelana omunye mayekude nomunye ekude. Yimi lowo. Hey, ngangena ngagaxela. UBhekani wayenentombi enhle. Ngikhuluma ngedakhe mina. Ijayente. Yayiyinde leya ntombazana ikhona kodwa emzimbeni. Ah, into eyisho ngamazinyo amhlophe. Qhwa. Inamehlo abrown into yakhona. Inenkophe ezinde ongazufunga ukuthi zifakelwe kanti lutho. Wayemuhle. Wayemuhle umntana abantu. Esho ngama-hips angevuleke kangako kodwa ekhona ebonakala. Ngikutshela mina ngento eyisuzela kude. Into ezitho zayo ezingenkulu kakhulu ezilingene nje umzimba wakhe. Hawu uma seyikhulula izihlangu nkosi yami. Esho ngenyawo ezinhle ezineminwe e eyakheke kahle. Wayemuhle lo mntwana. Amathanga ephuphuzela uboya. Bazongibuza-ke abanye ukuthi ngikwazi kanjani amathanga akhe. Ngiyeza lapho. Ngiyeza lapho. Ngoba phela kwakuyintombazana eyayigqoka iziketi ezinde noma ifake ibhlukwe. Nkosi yami yayifaka ibhlukwe elide kodwa-ke amathanga wona ngiyawazi ayiphuphuzela uboya. Yayimthanda uBhekani leya ngane. Yayimnakekela, imhlonipha futhi. Ikhulumela phansi uma ikhuluma. Noma ngifikile ngangithi ngama ngikhona nje uma isilethela ukudla afike aguqe. Aguqele ubaba. Athi naku ukudla baba. Hawu uyothatha uBhekani abeke la sidle. Ngangingayibhekanga kangako le ntombazana. Yebo yona yayinhle kodwa-ke kwakuyintombi kabra wami. Ngangingayibhekanga ngangingakaze ngiyihalele. Eyi ngoba uSathane, Sathane. Angazi mina wangena kanjani uSathane kuleya ngane. Ngafika mina ubhekane engekho. Ifoni yami yayinenkinga ngaleso sikhathi ngangingakwazanga ukumthinta mangiza kuye. Mangifika ngifike kukhona yona le nkosazana lena. Ngibe sengiyayibuza mina ngabe ngingamthola uBhekana athi hawu uBhekana akekho. Hayi ngithi ayi ithi ngihlale ngimlinde hayi ngihlale. Hawu ingenzela ukudla le ntombazane inginikeza ukudla. Ngibe sengiyabuza mina ukuthi hawu uye kude kangakanani uBhekana? Athi yena hawu uye edolobheni. Ngithi mina hawu awusho ngani? Athi hhayi phela bekuzabe ngathi ngiyakuxosha manje uma sengikutshela ukuthi uye edolobheni kanti wena uyafuna ukuhlala. Ngithi hhayi ngabe phela ngihambile ngoba phela uma engekho mhlambe sengiyobona ntambama. Athi hhayi suhamba singahlala nami ngizibhorekele vele. Hhayi sizihlalele nale nkosazana. Ngangingazi nokwazi ukuthi iyaphuza, wayengakaze angitshele uBhekani. Nami futhi ngangingakaze ngazi ukuthi iyaphuza. Ibe seyidonsa amasavana amabili efrijini. Inginikeze eyodwa ivule eyodwa ithi hhayi masiziphuzele since sizibhorekele. Hhayi siziphuzele aphinde futhi aqhumisa amanye amabili. Savana umasheshisa ngizwe ukuthi sengithipsinyana. Ivala umnyango le nkosazana ithi ayi kuyabanda. Kwakusewinter-ke ngaleso sikhathi ithi ayi kuyabanda icela ukuvala umnyango ivale. Sihleli la esofeni sibukela i-TV. Hhayi sizihlalele nale ntokazi siyazixoxela kube mnandi. Kuthi ukusuka ingisondele le nkosazana ithi icela ngiyinwayela inhloko iyalunywa. Ayi nginganaki ngiyinwaye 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 ngiyinwaye. Ngalesikhathi ngiyinwaya la enhloko yona ibhizi ingibambe la ngasethangeni lokhu iyalibamba iyalidlalisa. Hawu kodwa phela nami angisona isilima nkosi yami ngimdala nje. Ngithe ngisabheke lokho ukuthi ukusuka eze la ngaseziphini uziphu webhuluku afika ngibambe lapho kunento ehlala lapho-ke eziphini uyabona uziphu webhuluku lami kunento ehlala lapho ngaphakathi ayibambe le nto ehlala lapha ngaphakathi ayibambe ayidlalise kuthi ukusuka avula uziphu ayibambe le nto ayidlalise le nto kinomkhuba ukuthi uma idlaliswa isandla engasijwayele nakhona esithambile ivane nje izivukele ibe ngathi iyakhula hawu ivane ikhule nangempela ah ngabona phela ukuthi sekushubile ngamphuthuma ngamphuthuma sabambana kwaqhuma iromance sayenza lento enicabangayo sanje masiqeda kuyenza kwazise nejazi lomkhwenyana lalingekho sanje masiqeda kuyenza ngalahlela phakathi sathi masiqeda ngazisola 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 ngathi mfethu why ungenzisa le nto wathi hayi ungalingi ukuthi uyenziswe yimi siyenzile mina nginayo into engiyifaka emuntwini wena ongifake something la so ungalingi ukuthi wenziswe yimi wena ozithathela into yakho wayifaka kini mfethu wongidlalisile athi yebo ngidlalisile so leyo nto bekunikeza ilungelo lokuthi ifake ngithi hayi mfethu manje ufuna ukublame abani athi angiblame muntu siyenzile sobabili lento nawe ungalinga ungiblame ngithi mfethu ngiyazisola ngalento athi manje ke senze njani ke mozisola siye emaphoyiseni sithi ngidlwengulile or sithi wena ungidlwengulile ngithi angisho kanjalo ukuthi manje ke yeke lokhu ngiloku ngisanganela ngabona ukuthi mangingayiphushi le ndaba yokuzisola ngoba manje angaze agcine sebona ngathi ngizakhuluma kubhekani agcine seyongibophisa hayi ngathula nami hayi ngithe mangithulile kanjalo hey ngithi ngicela ukuhamba because ubhekani ngeke azafike ngila uma engafika ngila uyobona ukuthi khona okwenzekile ngiphume ngihambe hayi kungabi indaba zalutho late ngingasabuyi awubhekana afike kumina awafike futhi uphethe nezinto ezikhala kahle sifike siphuze hayi sithema sisaphuza nje kanjalo abesengixoxela kade eyi hayi kodwa laphana ngashaya mfowethu ngithi mina usho kanje athi hayi ngashaya laphana uyabona leya nto umfazi lwana angikaze ngaba nentombazane eloyal ngale ndlela yabana lowa mntwana azikho tu impawu zobufebe wayiqala-ke nokuyisho-ke le nto wathi azikho tu impawu zobufebe kulowa mntwana intombi elungile ehlezi ezihlalela endlini ayinazo into eziningi ayingihluphi ngento eziningi ngeke umuzwe ekhala ethi ufuna ukufaka amazipho ufunani nani akahluphi uyangicabangela ukuthi ngiyindoda edonsa kanzima ngizamela yena ukuthi alale edlile nami ngilale ngidlile hayi ngibe sengincoma-ke nami ngithi hayi uthola umfazi ngempela lana hayi kuhamba isikhathi yazi-ke into entshontshwayo ave mnandi ave mnandi into entshontshwayo Hayi kuthe ngelinye ilanga kungena i-call anginayo inamba yale ntombazana kungena i-call uma ingena ngiyibambe ayangitshela ukuthi ukhuluma nobani bani hawu yini ngingakusiza ngani athi ayi ngicela ufike la endlini uzongisiza ayi ngivane ngiphuthume ngicabanga ukuthi mhlawumbe bayaxabana benobhekane or because babeke babe nazo iy'nkingane ezincane ubhekana angitshela ayi ngiphuthume khona uma ngifika yini kwenze njani uphi ubhekana athi awubhekana akekho bengifuna nje ukukwazisa ukuthi ngingedwa so ngazile uma ngikwazisa efonini uzavele ungafuni ukuza ngingedwa ngingena nje vele ugqoke isikipha ubhinca ithawula ngithi mina hayi ngeke siyenze leya nto esayenza ngalala ngave nakuwise leli thawula mayiluwisa leli thawula aguquka abheke le abese seyalicosha mayilicosha lesi sikipha siphakame sithi Ave nangilayide nkosi yami ngempahla enkulu. Ah, angisona isitabane nje nami. Hayi angisona isitabane phela. Hayi khona lapho kwakhona leyanto engithe khona leyanto engintshele ngayiqale ngathi ihlala la ngaphakathi kozipho ebhlukwe lami. Ngivane ngizwe seyikhula lento. Angiyazi leyanto ukuthi mina yaba njani. Hayi angiyazi leyanto ukuthi yadalwa kanjani nje. Ngokubona nje ivane ivukeke manje uyibone seyiyakhula ke yona manje ivane ikhule lento. Mayikhula oh ngikhumbula lento kambe mayikhula le khona la kumele ifakwe khona. Vane ngisondela ha kube leyo nto. Ha kube leyo nto ngiyifake lento ngiyifake ngiyifake ngiyifake. Hayi kungabi nankinga. Lapha emalangeni ngithi ngizobona ubhekana imali ngifike ngibone umngane wami ukuthi akekho right. Bhekanini kwenze njani? Hayi ngibone mani ubhekana ukuthi akekho right. Mngane wami yini u-right hayi ngi-right mfethu. Hayi ngize ngibone ukuthi ngcono ngihambe hayi ngihambe. Hayi ubhekane ngibona ukuthi akekho right nje kulawo malanga nje kodwa gcine eseba right. Ngilo ngimbuza mngane wami kwakwenze njani? Hayi hayi akho nto mngane wami hayi bekuyizitresana nje ezincane. Hayi phuthu phuthu ngelinye ilanga le ntombazana ingibize ku-late. Nami sengiqala ukuyi-enjoya-ke le nto manje. Okwesithathu manje ingibize ifike ingitshela ukuthi awubhekana akekho uhambile. Uye kamalume wakhe uzabuya ngelanga elilandelayo. So ucela ngimlalisa. Ngilale. Hayi nangempela silale kamnandi kube ebusuku. Kanti ubhekani ubetshelela intombazane ukuthi uzabuya ngakusasa late. Kanti uzathi mayifika le kube nento emphuthumisayo ukuthi makathini makafike ekuseni azolanda lento abuyele nawo kamalume wakhe because kwekuzoba nomcimbi ozaba khona ekuseni kwakhala inokho engasukumi phansi mayikhala le nokho eyi ngoba nkosi yami amantombazane makhala le nokho khalele nokho mayivula ngisembhedeni mayivula ubhekani alivala isivalo ngokushesha ubhekana asiphusha athi hayibo yini kwenze njani hoyo bese ngena ubhekana abona ukuthi kusho ukuthi khona into engekho right angene ngaphakathi ubhekana mayingena ngivele kangaka ezingubeni azange asabuza wadonsa iwisa lakhe lalapha ngasemnyango wabeza kumina uthe mayithi uyangiphihliza kagoqana ngavika ngomqamelo ngavuka ngambamba wathi wathi uyangiphihliza ngalibamba iwisa labuya ngakumina ngaliphonsa le angikwazi ukumlwisa phela ngikakhe la aliphuthuma uthe maliphuthuma ngabe ngivula emnyango ngaphuma ngesamagundwane nginje ngigqoke isuti esele ngagijima lapha ngayongena wabe sela ngemva kwami phethe umkhonto ngangena ekhaya ngafike ngazivalela lapho ngakhwaza abantu ukuthi mabangivikele ayi baphuma abantu lapho waphuma ubamncane mayiphuma uyabuza kwenzakalani imchazele nto lo mfana lo wala ekhaya ngimbhaqelele lapha nomfazi wami embhedeni wami ayi kube into enkulu-ke lapho-ke manje kaye ibizwe nabantu la elalini babuye bhekani kwenze njani ehlisisa umoya ubhekani ayi siyoliqula lelo cala siliqula yimi le ntombazane uye ubhekani siliqula siliqula khona la sekubizwe nenduna yendawo ayi siliqula ayi ngilivume ayi kuthiwe manje-ke ngizokwenze njani ngcono bhekani umhlawulisa athi angifuni ukumhlawulisa ngifuna ikhanda lakhe Hhayi bamehlisa umoya igcine sekuvunyelwana ngendaba ukuthi kumele ngihlawule. Ngahlawula nje imbuzi ezimbini. Kodwa emva kwaloko azange sibuye sibhekane sinomngani wami. Wayixolela intombazana basaya right namanje ngingazi ke noma ba right ngoba phela indoda ngeke uyazi ngaphakathi layo. Ah kwaba into enjalo kumanje asikhulumisani ngenxa yamanyala nje ntombazana. Awuwe sosibulalisa mantombazana.